Uma esefuna ukufundisa uJehova indlela zakhe, usebenzisa kwesikhathi ifamily yakho ibe against you. Ngisho mina ifamily, nina nazi lento, mina sengikhuluma into epractical. Ingane zakho, kuke kwamitha ingane yami this year, ingane engithandayo, ngifundisa ku Varsity College, my best daughter, yamitha. Kwafanele manje ngime ngibe i man of integrity. Yamitha, kwathiwa soke sibone, yamitha, akhala kubuhlungu, umithelwa ingane. Kulula ukushaya abantu abamithelwe ingane, wena ungakaze umithelwe. Kulula ukugxeka abantu abafetshelwa ingane, wena ungakaze uyibambe yakho, ingakaze ikuhluphe. uJehova akayidedele into akwenze uzwe ipain ezwa umzali wengane efebayo, wengane edakwayo, wengane edla idakamizwa, wengane edayisa ngomzimba, wengane emithayo. Uzo understanda iposition yalomuntu, ume kanye naye, ungamshayi epulpit, kodwa ume naye. Yathi mayimitha, ngayibiza, ngakhuluma naye, ungiphoxile, but I love you, kodwa manje kumele ukwenza iqiniso phambi kwebandla. I love you baby, but ngimele ngiyokunquma Sunday. Ngayibiza, zakhala ingane zami before nginqume, kwehla inyembezi, ngayisula, ngathi nangu umntanami uJabu umithile, as from today ngiyamsika. Nofakazi ukuthi ingane kamfundisi yonile, akukho tiye phambi kwaJehova. God is not a respecter of persons. Ngayinquma imithile. Akuyona umfazi wami, ya eyami ingakasindiswa, ngayigxosha yohlala nonina, ikhuliswe umfazi wami. Unina wayibona ngoba isifundela umsebenzi. Ngathi akuzwe ipain eziwumfazi wami, nkosikazi ndini. I'm not playing games. Mina u-yes u-yes, u-right u-right, u-no u-no. Ukuthi uyingane yesikhulu, I don't care a damn. Izwi likaNkulunkulu lithi angime eqinisweni ngoba ngisazozilanda ngosuku lomgwebo phambi kwaNkulunkulu. Khona abantu lana abayigwili, abadisciplinwa. Abanye bathatha abafazi babantu. Ayinquma ngoba izingane zethu kuqina amakhanda. Ingane zethu sinamakhanda aqinile. Iyouth yanamhlanje wathi ugumbi igula ngamakhanda. Ngayinquma. Uma nginquma ingane yami, ngasetha i-example ebandleni, ngabanquma nabanye. Nganquma nomunye umfana ebranchini eMclermont omithisile ewumshumayeli, ngambeka la, ngamnquma. Ukhohlisa izingane ethi uyayithanda, uyazi yamitha enye, ngamnquma. Anginandaba negift yakhe, kodwa ngimnquma ngothando, angimgxoshi. Ngathi asimthandeni, akahlale azaphole. Angivale.